ngoba wena umfowethu Owakini na? Owakini wasekhaya ke manje wasekhaya bekufuna uzolungisa Yithi mina udlala ngaye ngoba uthi akanabo abafowabo nangu umfowabo manje unayo umfowabo bafuna masikhulume kusuku uyangiqinela usisi Ngiqinela ngani? kakhulu Ngiqinela ngani? angcolisa soyisala wena umenza ingane umenza lo boy wakho omncane Sazivumelene. nivumelane nani ngani ngeke sivumelane ukuthi bafo ngeke silale uthando yenhle ayi ngicela uqala phansi sorry bongizwa kahle JP uthando yinto enhle kakhulu mengabe ihlanganisa abantu ababili kanti lona uthando futhi luyinto enhle kakhulu mengabe kukhona ukuthembana ukuthandana kanjalo ke neqiniso komunye kuze ungakhohlwa ke ukuthi noma ngabe nithandana kangakanani kodwa futhi ningabe senihalela izinto ezenzeka kwamanye ama relationship namhlanje on the show sifakashelwe nangu Siphiwe sokhuluma naye just to find out ukuthi kwenzakalani emjolweni wakhe nanokuthi yizinto ezafisa ukuyilungisa osukela namhlanje kuhlelo silungisa umjolo sanibonani gama lami ngingudlala Matifani and I am the next big thing in South Africa mokuthi uyaqala ukubukela lolu hlelo ungakhohlwa ukusubscribe ulike phinde futhi ushare channel yakhe ebizwa ngokuthi umjolo show okay before we begin let me remind you ukuthi this show is proudly sponsored by EasyBets you can register and bet using our promo code umjolo that is UMJOLO umjolo yona promo code oyisebenzisayo leyo kanti mhlambe nawe uma unenkinga ezinto umjolo lula kakhulu ongakwenza ungasi-email at umjoloshow@gmail.com that is umjoloshow@gmail.com njengenjwayelo mengabe siqala ngomkhuleka amakhanda wonke abheke phansi sisho ngazilinye uNkulunkulu kaMatifana sihawukele mesenze njalo izinto zethu ziyokhanya zibe mhlophe ziphinde futhi zibe zinhle when it comes to umjolo mntaka baba uyaphila mfethu bamba ithambo mfethu kuyamahala nazo-ke mfethu siyajabula ukuthi unathi namhlanje lo hlelweni uzokhuluma nathi ngeindaba ezithinta wena kanjalo nomjolo wakho siyabonga kakhulu isikhathi sakho mfethu ulana ngoba ubone ngathi khona inkinga eyikhona phakathi kwakho nopartner wakho right mhlambe nje mengabe siqale ekuqaleni mfethu usinyuka naye indaba yakho ihamba kanjani mfethu ubudlelwano bubona uma ukuthi nje uyamchaza umuntu okubudlelwane naye buhamba kanjani umbalenhle ngiyamthanda naye futhi bengathi vele uyangisanda kodwa isikhathi ukuyamba kwezinto sengiyabona ukuthi akuseyena lo muntu ebekuvela okay so ukwe relationship nombalenhle so umbalenhle njengamanje useshintshile indlela eniqale ngayo ubudlelwane benu sekwenye into manje angizamthuli kahle mhlambe yini le kade yenze ekuqaleni angasayenzi manje ngibhalelile laba fundami kule show umjolo cause ngithandana nomuntu kodwa manje angiboni noma siyathandana noma kwenzakalani base ngibona ukuthi cha angivele ngize la mina abafuthi umjolweni mhlambe ngezinto zami nami zithola leziqonda siyaphambili okay mhlambe yini imbangela yalezo zinto ethi ziyenzeka uma ubheka nje wena eyenza ukuthi mhlambe kushintshe wena noma uyena umama nje osevele wayishintshela awuyena umama kayisoshintshela ngane na kahlahle ukuthandana kwethu bevele sithandana nje kamnandi ukuthi uthandeni lethu ixoxela nje kamnandi kodwa mase ngithi khola ufuna ukuyakhona ngasocansini umem athi cha ngene ngokuthinda nje kuphela into engizoyikhulumela mina ukuthi angisatholi kahle mama phela sesile isikhathi sithandana lokho ngithindile nje kuphela mangiqatshulwa ngishaya ngobhebe kiss ehlathini esandleni mina angisitholi isikhathi sokujabula ngibheke phansi yena okay mfethu Mosi akalali nawe ugcina ngomncamncama mengabe nikhisana shuthi lento eqale manje noma lokhani wathandana naye awukazi ulale naye hayi baba ngamsho mama akaza ngijabulise kodwa uyayikhipha imali kodwa ngiyayikhipha kanti futhi seside nesikhathi sithandana imali asenzi lutho ulasecansini manje njengoba ningenzi lutho mfethu ngobani uthini sizathu uyivirgin noma mhlambe unabantwana noma unabo abantwana but nje uyakugqobha ukubambisa isandla ya ukhona abantwana
ikhona ingane anayo ingane hayi abantwana abaningane yona kodwa mina akaze ngithole lutho kuyena ingane akuyona yakho akuyona futhi yami ingane oh ngibhuti engamazi mama ngikhuluma nawo loshona ngashone kasho manje ngale mali omnikeza yona usupporta naye umntwana noma usupporta yena kuphela ngisupporta yena nengane yakhe futhi ngiyayisupporta kunankinga nayo imake khona indaba oyibekile la nje yami uthi ubekisa isandla like mekubekisa isandla mhlawumbe uyakutshela ukuthi baba abeke isandla usibeke kuyona straight inkomo kuba ukusibeka nje kuphela noma mhlawumbe uyadlala ngenkomo kwenzakalani ya ngiyasibeka bekuphela kasenkomeni ngoba mangithi singahlalisa isandla uyasingcolisa kafuni basinyakaza isandla bese ashukuma nje kuzoba inkinga lo ufuna ukuthi ngathi ngalosimile lesandla kanjalo bese ekuseni sekusile ngibaba right nxa ehlathini bekuphilile wena kanti uphanta kanjani njengoba unayo imali yokuthi umnikeze but yena akakunikeza lutho in return mhlambe uya-understand usizi lakho noma wena indlela ophila ngayo noma vele wena umuntu onemali awukhathazeki ngokuthi ukhiphe imali kulo sisi ya ngiyakhathazeka ukuthi ngikhiphe imali kusisi ngobani bakho kahle kahle nami ngisebenza kanzima angisebenzi ucacele ngokhawayo usekhawayo ngiwasha izimoto so mengabe uhamba uyowasha iy'moto during the day ebusuku uyobeka isandla unikeze umama imali iyona nje endiyiphilayo senjengoba ngize ngabizane ngisiba futhi yena ngisizeni ngidende lidaba ukuthi ithwane noma endlini so ubafu uyavuka azalale mfethu ubeka isandla uchithele etrankini ngincanga ngizengikhathala futhi ngincanga ngizengikhathala eish kodwa I love you uyawusho inkinga ukuthi nenze izinto enikhombisa ukuthi niyathandana yena akanankinga nezinye izinto ukuthi nje mina phela nami ngeke nawe bafo ulokuthandana nomuntu ungayo ucansini kuyafuneka ukuthi ukhipha nemali futhi mfowethu imali futhi anginankinga nemali ngiyamnika imali yona imali engekho encane kodwa ngiyamnika ukuthi naye akwazi ukujabula kodwa mina akafuni ukunibona ngijabulile yo manje mfethu njengoba umbizelela yini ade uyifuna ufuna ukuthi akutshele iqiniso ukuthi kwenzakalani ufuna ukuthi akutshele noma engasakufuni ufuna nje ukwazi ukuthi nimephi ngifuna ukuthola mina la kusithanda sami ukuthi kahle kahle kwenzekalani yini siyathandana noma asithandane noma uyidlalela ngawe siyadlalisana nje kahle kahle ukwenza ingane phela satholi bakwenzekala eish yani uready kodwa ukuthi umbone ukhulume naye hayi ngoba iyona vele into bengiyiziyo ukuthi ngizokhuluma nawe la ngajabulela ukukhuluma nawe futhi yo bafethu njengoba nibona kuSiphiwe uready ukuthi athathe umbale enhla ambeke la akhulume naye indaba ezithinta umjolo wabo khumbula ukuthi baneminyaka cishe emibili bendawonye kodwa kulo 2 years bendawonye hayi uyakhala nje yamethi nje ayazi lutho meke kwathi wabeka isandla asinyakazi shuthi yeza ukuthi kuyashisa uma kushisa then maseke kuze kuse yabo emva kwaloko mekuthiwa uyaqatshuzwa kuthiwa mncwana khona esihlathini awazi amalipsi akhe nje ama soft noma aqinile hayi baba ngaba ngishamanga right ngaba ngidlala ngayo naye akakukhothisi futhi kodwa ngakukhothisa kanjani into ongayenzi lutho hayi bamba isandla lekuphelile ngibambile lekuphelile wena wongenze njani kwi-situation enjenganale unomuntu uthi niyathandana niyafonelana niyabhalelana uyawusho I love you too but when it comes to inkonzo yasekamereni nokukusajusa nje ube right abe romantic kuwena akakwazi into ayaziyo ukuthi umbeke isandla umnikeze imali mhlambe sizozwa kuma comment ukuthi wena uzophawula uthini ngale episode yethu yanamhlanje while thina sisahamba siyolanda umbalenhle simbeke la sizwe ukuthi uyenzelani into ebuhlungu kanje why ebeke isenye ingane isandla why okay before sambe sekungibhalenhle ngoba nginikhonzile nina yabo nginikhonzile yabo uyibambile uma ungayibambanga forget about it dadewethu uyaphila ngiyaphila siyajabula ukuthi honorish invite ngabe sithi izwakala la uzokhuluma ngeindaba zakho zomjolo ngoba upartner wakho usibhalelile wathi ufuna sihlale nawe phansi sikhulume nawe because akekho happy ngezinto ezithileke but ke ngifuna ukuzwa iside lakho nje mhlambe kuwena uSiphiwe umuntu onjani
Okay angiqale la uyamazi noSiphiwe. Yebo ngiyamazi. Umazi kanjani? Umuntu wami engihlekisana naye. Nihlekani noSiphiwe ngoba yena engahleki nje. Umuntu wami engizalana naye mina ngazi ukuthi siyathandana. Kodwa manje akekho happy yena ngokuthandana kwenu. Do you have any idea ukuthi why engekho happy uSiphiwe noma umangela ukuthi hawu uSiphiwe ngoba bengithi uhappy ola long wazongibukanisa namakhamera manje? Ngimangela I'm shocked. You are shocked. Yes. Okay. Mhlambe angikubuze kanjena ke. Abantu abathandanayo banezinto abajabulisana ngazo. It could be going out abanye ucansi, yabo? Ucansi indlela eziningi zocansi. Nina mhlambe noSiphiwe yiphi nje indlela enithokozisana ngayo ocansini? Ungasabi uhlelo lomjolo lo. So mengabe sikhuluma ngocansi nje mhlambe nithokozisana kanjani noSiphiwe? Why ungihleka? Hawu ubuza indaba zethu bawu2 ngokwethu. Ngimbuzile naye sasuba u2. So sengithi angibuze wena ke manje ukuthi cause yena ushilo ukuthi nithokozisana kanjani. Manje ngifuna nawe usho ukuthi hayi mhlambe ngiyajabula mengenza kanje mengabenza kanje noma mesiyenzela kwishawe yabo izinto ezenziwa abantu abathandanayo lezo. Ngiyakuvumela ngiyakuzwa futhi ukuthi bawu2 lo siyajabulisana na uyazi. Uyazi na. Yebo. Shuthi manje yazi futhi uyamthanda lo mfana? Ngiyamthanda. Kakhulu. Yes. Kwangempela. Ngiyamthanda. So manje why ebone ngazi ukuthi khona izinto ezingekho right phakathi kwenu? Wena ngokwakho nje yonke into ihamba kahle? Yeah. Kuhamba kahle. Are you sure? Yebo. Athina ama plans akho mhlambe future noSiphiwe? Athi uzoyikhaya. Kusho yena ngani? Yebo. uSiphiwe uveza ukuthi umuntu ok-affordayo and okuprovidayo ngale mali ayisebenza ecar wash o500 600 ngosuku uyabuya bonke azothi fahla kwena then wena maseke kuphelele lapho. Mongibuka kanjalo uyazini mengithi uthi ngisho ukuthini? Cha ngazi. Cha phela ungathi amehlaka nezimpendulo. Hayi cha ngazi. Okay. Siphiwe mfethu. Yebo. Nangu mama mfethu uphika yonke into. Uyamuzwa uphika yonke into. Mbali. Bali. Mina nje bangibhalile lana wena sisi. Bali nje bangibhalile sithando sami. Bizile kusho ngobani angisagculiseki manje. Awusagculiseki ngani nami? Uthando lwethu esiyambisana nalo sobabili. Ngothando lwethu. Asihlanga manje. Ungisusa ekhaya ungiletha la uthatha discussa in front of ama camera ngothando lwami nawe indaba ongakhulumi nami indaba singahlala phansi Ukhuluma nawe nje manje. Cha indaba Sihleli phansi futhi. No indaba ufuna sikhulume kukhona wena wawukhona yini ngathi ngitshela Manje ingakho nje bangibizele la ukuthi ngifuna silungiseni siqhubeke ngendlela yaphambili. ema kona Siphiwe indaba ufaka umuntu wesithathu othandweni lami nawe Ingoba uyahluleka ukufaka itotolozi kuwena. ngenkathi wena ungi-approach wayikhona ubhuti ayikhona lama camera Wayengekho ayikhona lama camera kamera kodwa manje wena uyangihlula ngoba manje sesiyini nami isikhathi ngiyazama la kuwena awufuni uyangichetha njalo bese namalanga angathi ufuneka ngithini nami angathi ngadesathe isinqumo ukuthi angilabo bafowethu bazongisiza bangixazulele nalo idaba lenkinga ukuthi ithwani into main bakho siyathandana sobabili kodwa manje Umncashe qomda. wena uyanibambisa kuphela awufuni bandikulale nje kusemthethweni musu ngitsanganela wena into esivumelane ngayo Nivumelana ngani into ngokuthi esivumelane ngayo leyo yokuthi mina ngeke ngizelale nawe ungakayi kuyothi baba lapha kodwa balala nje nawe ubaba kaBoy angithi wena unoBoy wena uBoy noma uGel hayibo walala nje nawe ubaba into kaBoy engavumelana nayo hayi ungavumelananga nobaba kaBoy hey musu kudlala ngoSiphiwe hey sisiza ngiyangena ke manje kalakada phakathi wena udliwa abanye abafana ngoba udliwangu angithi udliwangu baba kaBoy kuphela bakudlila abanye abafana mase sofika la udla imali yomfana ufone yena adle ngobani hayibo sivumela ngiyabona ke ukudla kude kakhulu yindaba angakucabuzi akucabuze esihlathini hayi nasemlomeni angitholi lutho baba siyavumelana nivumelana ini Siphiwe you and I wena nawe sine agreement mina nawe
So manje ubhuti engakhuluma engathi ukhulume engathi uthi hey uyindoda yami yena. hey nansi indoda yakho Yes. nansi indoda yakho Ngifuna ngikhulume naye. nayo yenza isililo Hayi wena. nayo yenza isililo Hayi, angithi wenza isililo sodlale ngami kakhulu. Sengidlale ngawe. Uzobona manje ukuthi ngidlale ngawe. Uzobona namhlanje. Sengize ngathatha isinqumo sokuthi mangize lana kumfowethu azangincedisa ngikhulumise naye. Umfowethu. Ngoba wena umfowethu Owakini no? Owakini wasekhaya ke manje Njengoba wasekhaya ngibhalelile. Bekufuna Awu. ngizolungisa. Yithi mina udlala ngaye ngoba uthi akanabo abafowaabo nangu umfowabo manje unayo umfowabo Noma sikhulume kusuku uyangiqinela usisi. ngiqinela ngani? Ngami kakhulu. Ngiqinela ngani? Angcolisa. Swisala wena. umenza ingane umenza lo boy wakho omncane Sazivumelene. nivumelane nani ngani Ngeke sivumelane ukuthi bafo ngeke silale ucansini. kodwa wena uyidla imali yakhe Kodwa labo imali yazi usebenza buhlungani kanzima kanjani ekhaya washo Bonke mfana abafana basebenza kanzima. Bonke abafana wonke amadoda asebenza kanzima. kodwa manje Wonke phela amadoda asebenza kanzima. nawa nabheja yo kayabheja bese yashaya wena ushawa ngani Mina naye sazivumelene. hayi musu kudlala ngobaba Alukho ucansi. Yini? Alukho ucansi before ahamba ekhaya yothi ebaba. ngobani why yena kumele athi baba abafana bekudlile mahala bengashongo lutho Sazivumelene ngamtshela ngathi ngadala umfana before. kulungile ngiyakuzwa ke lokho why yena abanye abafana angithi wena udliwe wena uyaqala uzobuqala mhlulo mfana Hayibo into yami uzobuqala yena no boyfriend yami not you. okay mina i-boyfriend yakho manje Awusiyona inqome mina mina ngeke ke mina ungibekisa isandla ngokuhlaba wena ngizokuhlaba ke wena mina ngikhuluma ngosiphiwe manje. mina ngizokuhlaba ke mina Wena lo. thana cha Ngikhuluma manje ngosiphiwe. ungiqome manje ngikuhlaba Ngeke ngamakhulu mbala. ungaloke udlala ngomfana udlalelani Angidlali. yazi uthathe advantage yasiphiwe Hayi ngithatha advantage yami. Hayi. Ngeke ngimbeke isandla. yazi mfethu isono uthi Akaze ngimthindi. isono mfethu uthi umfana akakwazi nanokuthi amalips akhe soft noma aqinile uyinja because mengabethi wena uvela uphenduka ashayela ehlathini Into esivumelene Uyenzelani ngayo. lo? Sazivumelene ngayo leyo. Ihlazo. Ngiyageza phambi kwakhe nje na. Ngiyageza phambi kwakhe. ukugeza kusho ukuthini Ngiyageza phambi kwakhe uyayibona. Mina Uyidla ngokuyibona. Ngiyageza phambi kwakhe. hayibo ngilele kanje. Uyidla ngokuyibona savumelana. Savumelana. Siphiwe. Ngokubona nje. Siphiwe ukuthi kudawa wena muthi khuluma amasimbi savumelana. ngani Savumelana ngokuthi mina nawe asiyenzi isex before uhambe uyothi baba. okay Uyaphika manje? okay Siphiwe lento ayisho usisi waye navumelana noma washo yena ukuthi ngeke uzumhlaba kona wakutshela ukuthi ngeke uzumhlaba Ngiyeqala lento isho umbali. mbali Ayikho mfethu lo. siyabazi mfethu ombali Zange badume ngani sivumelane. Ayikho yazi lo. mfethu ombali abaningi badume ngokulidedela dedelela ubaba mfethu Sathandana kamnandi Hawu. nombali kwamnandi. Usuku lesiloqala wathi hayi ngeke basaqalana ukubonana bhuti ngeke bese. Wena wavuma ukubela uspend imali yakho wena kumuntu ongafuna ukudedelela. Ngoba umama nami ngigcwele ngangiyamthanda. uyakuthanda Ake ngagijima nami izinto. Ake Imake ngimamele. wena ke ngoba ukhuluma kakhulu Hayi, yena wavuma ukubele Ngabona aspend ukuthi wena wavuma ngicabanga uspend imali wena kumuntu so ubeka mina isandla manje Ngithi mina wena wena usubeka mina isandla No, ingoba phela wena ukhuluma kakhulu. cha phela ngeke ngingakhulumi kakhulu udlala ngobafu Angidlali ubafo ngaye, lona angidlali mfowethu ngaye. udlala ngayo Kodwa angidlali ngaye. Bengaba vele khona engenzeka la. Lo sisi lo bafo ongisizele mfethu ungilungiseke esikhulumeni. mfethu ubafu ufuna ukwazi ukuthi wena udlala ngaye noma umthanda ngempela akuyeke ahambe nemali yakhe awena mfethu yazi lezi zinto i-cheap cup la eThekwini khona neka 50 rand ubafa ngasebenza u5 khona neka 30 rand cheapest la eThekwini ubafa ngasebenza u500 ahamba ayozithengela ngo30 rand asalele u470 Yena uthanda umbali uthanda uthanda umbali. ukhipha wonke emva kwaloko No, usuke ngispoil Okay. as girlfriend yakhe. Okay. Usuke ngipha imali yokuluka nokwenza. uyathintisa wena ngithintiseke nami Hayi ngeke ngize ngikwazi. Ngithi nayi imndoda yami nje le. kanjani lo ikhokhisayo Hayi bo, lo ikhokhisayo hayi bo. ungayihlabisi Indoda yami hayibo lena. Kahle kahle hayibo ngiyabona ukuthinda wena baba kuyakucacela ukuthi mina ngiyadayisela. Hayi ngibanako engithanda. Bengifuna ukuzovaleka ukuthi kahle kahle mina ngiyadayiselwa noma ngiyathandwa yini. mfethu mina nakhona udayisela ukuthinta mfethu thinda uyibuka uyidla ngo-view once ujabulela ukuthi ugeza phambi kwakho Mangiyibonile nje mina ngelihle into kamama angisondeli nje ukuthi ngijabule. Hayibo ngiyamenzela nama ama favors intombi yakhe. yini favor umenzela yona Ngiyamashela. mfethu Ngiyamashela. Ngiyaclean endlini. Endlini yakhe ngihamba ngiyoclean endlini yakhe ngiyamashela. bava enza njena-ke manje phuma-ke manje ey'ndabeni ezikude nawe shiya umbali
uma ufuna ukuhlaba mfethu eThekwini mfethu cheap khona ka 50 rand cheapest to 30 rand uma ufuna-ke ogeli bama-models wena uzomnikeza i-advice yaleyo nto leyo kungcono uzoya ngekhondom abe safe dana akhokhela into angayazi yabo ngoba kuyafana fana nokuthi afuna noma ngithandani mfethu uright ungajoli ungabisajola mfethu ngoba vela njuli awujoli kahle kahle ubafu ujola yedwa wena umdidisa ngokuthi uyayazi iqheke ukuthi kanjani akakazi ayidle ngicela ngokubeka isandla guys ubona khona ngisifaka uyidle emaphusheni uma kuwukuthi uyamthanda ubafu menisuka la sohamba nani sifike endlini sime ngaphandle akuhlabe sezwe ukuthi uyakuhlaba into esimple-ke nje leyo efika nawe leyo engasho yena njayami uyangivumela ngani ushevu umfunza wona leyo nto mfuthu mina ngangijabulisa simple siyasuka la sikufaka emotweni naye ubafo sihamba sendlini yenu sobeka nje ngeke siqhome namakhamera sobeka nje ama-mic ukuthi kuzwakala isound yabo nje mesizwe lokho sezwa nawo umona ngaphakathi kuphelile yabo phela ngeke singanipopoli-ke kuze sibe neshow ukuthi nihlabana ngempela yini yabo ngenzeka usisi aphinde akusele sesibabili lapha angasayingeni indaba yakho uyayivuma leyo nto uma ungayivumi shiya phansi ubafo uyeke ukudla imali yakhe ngoba yena akakudli 2 years akakazi akudla ukudla ngo-view once ugeza phambi kwakhe ogeza la phambi komatifani uyobona into ebabayo inkosi impela ke ngibuze la kuyena umbali wena mfowethu wena mbali enhle uyamthanda mina wena ngikuthanda akakuthandi buka indlela aphendula ngayo akakuthandi mfethu ngithande ngithanda yabo akakuthandi mfethu kahle unasithandayo uyenzela nje into yenzayo waye ungamtshela ukuthi mfethu ngixakekile awuphume kumina mfethu nginey'nkinga bengenzela ukuthi ungondlela because uyakondlela usho nanokuthi uyakondlela ingane yakho inobabwayo le ngane yondliwa umuntu ongahlangene naye lo muntu lona akazi nanokuthi-ke le ngane la kwaphuma khona kuthesta kanjani because wena umnikezi naloko umnikeza ngamehlo ingane senogogo wakhe mina nginawo ma nginababa usenoma usenobaba wakhe nengane yabona isaphila kamnandi yini kudlalwa ngami sisi wami yazi umuhle ayikho le nto echazayo kudlalwa ngami guys udlalelani ngomfana yasebenza mihla namalanga ekhawashi hayi nanomsebenzi osile ekhawashi uma nginetha uyazi ukuthi akusebenzeki uma nginetha kodwa still usangibekile ndlela la ngiqalile siyavumelana-ke dadewethu siyasuka la siyoxhuma uyakuhlaba lo mfana siyeza ukuthi ukuhlabile then emva kwaloko siyabuya-ke kukwena ukuthi uyaqhubeka naye noma cha yabo uma ukuthi uyahluleka lokho vele umyeke manje la phambi kwamakhamera phela soyidlile imali labo 5-6 obadlayo akuyonto yokudlala kuyimanje mhlawumbe uluke ngemali yakho ubafa nganjayami uluke yimina la ngaphika mekusho ukuthi uyaphika imali yami kukwena-ke dadewethu liredi ivolovolo mfethu lilinde nje ngifree nawe yazi lilinde nje ukuthi lidubule yena guys hayi ngeke ngikwazi ngeke ukwazi ukumnika yebo ngobani ukusho ukuthi ola lonke ubuyidlalela ngayo futhi bowuzeli kahle kahle ayikho into ebevele siyenza kahle kahle hayi ngeke ngikwazi kodwa ngobani why ungeke ukwazi hayibo I've had rumors amarumazana hayi ngeke ngikwazi angithandi eh angithandi wena sowudlale ngomuntu 2 full years manje sobona ukuthi kunama-rumors angavimba ukuthi akuhlabe uhlatshwa abafana bangaki uthi uthanda lo mfana ngoba phela wena uyahlabeka wena akekho we-virgin wena uyigcine nisekise uphelile 2 years yes uphelile hayi bo sisi musa ukudlala ngathi musa nto ukudlala ngathi uphelile 2 years ungahlatshiwe wena ngobani yini kuphela 2 years ungahlatshiwe wena usinazi nina ukuthi nina nihlezi niyihoni nini musa ukudlala ngathi sisi musa uyogcina ngokudlala ngayo kubafa hayi thina sabafo wabo somkhulumeli ngibangibhalile nami la ngifuna ukuthi manje uthole isinqumo namhlanje baba ukuthi wenziwala khona wena bo-right bafo uthenge kakuhlabise nawe umtshela ukuthi ngeke aphinda edle imali yakho uyamyeka ngiyangihlabisa usho njalo hayi uma ungihlabise sisi hayi nami ngicela ukusho lamakhamera ukuthi hayi nami imali yami ngiyabaleka nayo njayami ngena la baleka nemali yakho baleka neqhuma lakho
Conclusion. vele ubuvele uyidlalela ngomfana nje olalo Engidlalela Yabo. ngosisi. Uyidlalela umfana. Madoda. yini phethe legolide elingadliwa osiphiwe edliwa ubani bani Hayibo cha, shuthi angimuzwa phela. awumtsheli ngani pho nokuthi ungazange imnike phela kona uzomuzwa Hayi. Bona mayekhele umuntu uyazikhipha nomlami Okay. aphinda ngakuyo. okay ahlebeke manje thina sobabili ngeke alifake lonke imfakise noma yikhinqa phela Ngeke ngikwazi. ubuyidlelani kade imali yakhe ububona isithingithingi sakho Wena obengidizela ngayo. ubekugezela ngemali Yes. awazi ngisho ukhisi wakhe ukucabuza esihlathini Yena obengidizela imali yanqatshwa yini? kodwa nja yami bonga ukuthi akakukhothisanga igqe bonga lokho nje ey'ntweni zizonke Hayi akaze ngikuthise. hayi kulungile hamba nento yakho sisi bayokuchutha thwani hamba jubu bayokuchutha phambili sengathi ungathola umfana ozokuhlupha uyezwa ozokuhlupha uyezwa aphinde ngenye ingane akushiye Nawe Uthola umfa- ezokuchutha naye athola intombazana nawe uthola intombazana ezokuchutha. hayi mina ngeke mina uzothola ezomhlabisa-ke manje yabo thole nje umfana ozokumithisa akushiye nomfana ozofika athi uyakuthanda uthi la sowukhethile akuhlaba akushiye kanjalo nja yami ngibonga isikhathi sakho mfethu Hayi ngiyabona. iyashefa yona le one noma ishefa Hayi seleshefile. ihle ishefile kodwa ukubuka nje nja yami Seleshefile. ushefela ba ngoba udliwa wena Hayibo, nje phela ukuthi ngimhlini ngoba ngiyajuluka. bafethu hayi amantombazana adlala ngani nizophaphama kodwa one day buka nansi nje yami siphaphamile la hamba nami manje soyitholela intombi la eThekwini ibe nentombi yayo ezwe nayo mayidlala ngayo siyayishiya leyo ntombi 70 rand 50 rand 30 rand cheapest sihamba necondom sifika siyazithokozisa siyabuya yabo mekuwukuthi asifuni ukuthi size silifake siye endaweni zobumnandi ziningi la eThekwini sifika sibuka lamantombazana adansa kuthiwa yini ezayona yini le lento khona lento esezayona le round izayo le maphakathi nendawo insika khona lento yabo endaweni zobumnandi khona lento insika le ebanjwa amantombazana lokho yabo eyidlalisa sibuke yona sothi siphinde endlini unzimanda uchithile vele nakubafu uchithile siyahamba nje sesiyowasha ama-trunk siphelelwe icala ngeke phela siloke sikhokhele lutho ungakhohlwa ukusubscribe ulike uphinde futhi ushare i-channel yakhe ebizwa ngokuthi Umjolo Show mawukuthi uyasidinga ukuthi sikushuthele umcimbi wakho ungasi-emaila to umjoloshow@gmail.com udinga mina as u-MC noma u-DJ womcimbi wakho dlala matifane@gmail.com angazi ubali wathiyekani ukukhulisa amabhizinisi enu ngoba phela nansi i-platform siyaninikeza unebhizinisi ofuna ukulikhulisa nebhizinisi noma ngabe likephi South Africa yonke si-email umjoloshow@gmail.com sikukhangisele lona uyazi ukuthi le show ifika noma ekephi ngikhuluma nje uyibuka use-Cape Town angani uyibuka useGoli uyibuka useSwazini obheke nawe lapha eNew York uyahleka angazi uhlekani unga-advertise nathi awenza into e-right siyabonga kakhulu ukubukela kwakho